Hey, ubongekile lo nginiphathele umgosi wakamuva ohamba phambili. Ungakhohlwa-ke ukupressa i-subscribe button ne-notification button khona ungeke uphuthwe lutho engi-uploadayo. Uzobonakala maduze emdlalweni Imbewu The Seed odlala ku-e.tv ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu ngo-9:30 umculo kaMaskandi uKhuzani Ndlamlenze Mpungose oseziqophile iziqephu okuthiwa zizovela kulo mdlalo. Ngokuthola kwelanga lo mculo uqokwe ukuvela kulo mdlalo ngoba ebalwa nabahamba phambili emculweni wesintu. Umthombo welanga uthi lo mculi uzobe ebizwa ngegama lakhe kulo mdlalo. Nguyena abakholelwe kakhulu kuyena kuMaskandi abakhona okwamanje kusho umthombo. Kuthiwa nakuba kuke kwamisa ukuqoshwa kweziqephu zalo mdlalo ngenxa yokuhlasela kwe-coronavirus kodwa uKhuzani ubonakele eThekwini ngesonto elidlule kuqoshwa. Leli phephandaba lithole ukuthi lo mculi uzobonakala ecula endaweni yobumnandi eyingxenye yalo mdlalo eMsamo. Ebuza uKhuzani ngalezi zindaba uthe kazilona iqiniso. Uthi yena akaze aqophe lutho selokhu izwe lehliselwe esigabeni sesine sokuvalwa kwalo. Kuzokhumbuleka ukuthi uKhuzani uzobe engaqali ukuvela emdlalweni kamabonakude njengoba nyakenye wavela kuthi eHostela, kanti kulezi nsuku uqokwe noma kade bebona bamaskandi okuyihashe elimhlophe noPhuze Khemisi ekuqoshweni kwengoma yoKhozi FM yokugubha iminyaka ewu-60 lomsakazo wasungulwa. Okhulumela Imbewu The Seed uMnumzane Mundli Dlungwane akatholakalanga ocingweni ukuba phawule ngalolu daba njengoba belukhala lungabanjwa. uNkosazane Lerato Mabhoyi okhulumela izinhlelo ze-e.tv naye ucingo lwakhe belukhala luze lube nesilokozane kwaze kwashaya isikhathi sokushicilela.